Angibingelele bonke abazoba nenhlanhla yokubona le video under Inhlaka Production. Ngibonga kuyo kakhulu ukuqala ukuzinika ithuba ebuhlungweni esidlule kubo kade ngilahlekelwe indodakazi yami uNonkazimulo obese kumele ayokwenda kwaMbongwe. Ngithi kakhulu emndeni okaMbongwe Dudu akwehlanga lungihlanga okunehlele ngomkenu ebese ndimsimlethe ngokusemthethweni nenze konke. Iphinde ngibonge umndeni wami wakwaMpungose yonke support onginikeze yona kusukela kuvela lo mkhuhlane. Ngibonga kakhulu nakunkosikazi wami uMaqwabe indlela awe evuka nomntwana ethe gula nomndeni wami nje wala ekhaya bona abakhwenyana uNjabulo nomsa wakhe indlela abenze ngayo. Ngiphinde ngibonge kakhulu kwibandla iCFCI ngaphansi kobuholi buka baba uDr uDlomo wase CFCI lapha ebranchini yakhe ingane ebikhonza khona ngaphansi kobuholi buka baba umfundisi uGazi noma Sharon. Ukukholwa akusho ukuthi angeke ifike imzuzu enjengale kodwa ufeke ezandleni eziphephile. Awusambonana enkozweni. Ngoba kade ngihuba nje ngisho ngithi liyabasebenzela abalikholwayo engithanda ngegama lika Jesu linamandla nganeno kwethuna futhi linamandla ngaphesheya kwethuna. Kunamagama aziwayo ngapha nganeno kwethuna kodwa ngaphesheya kwethuna kuphelile ngawo. Okunye okungisurprisile ngibonga kakhulu ufakazi, ngibonga kakhulu Ayanda, ngibonga kakhulu into enze kimi ngingazi nje ukuthi ubani obengafika kulomngcwabo obukuleli qophelo ukuthi ufike uzosiduduza ududuze nomndeni wonke. Ngiyabonga kakhulu mhlonishwa, ngiyabonga kakhulu Ayanda wasilapha wasiphilisa. Are you ready for ukuhlabela noNdumiso? Are you ready for Indumiso bazalwane? Amisho mina. Ni ready for Indumiso? Ni ready for chorus? Ni ready for praise? Akashabukele ngamandla ngifuna kumayifanda elizwe lana ayizwe ukuthi uyathanda uNondi, uyathanda kokhuba, uyathanda kogawozi kotetemani, uyathanda nje la ekhaya eCFCI, uyathanda. Hallelujah. Akashabukele ayadanzi phakathi. Jesus. Bingelele egameni lika Jesu. Amen. Alibongwe igama lika Jesu. Mfowethu angihlela ngalutho mntaka baba. Ngiphelezela umfowethu lapha uMpungose esaphiwa naye abantu lapha kwaVilakazi. Amen. So ke siphelezele yena. Kodwa phezukwa lokho sasisonke ngo2010 ngamukela uJesu emvuselelweni noProfessor Mpungose akayishumela kuyo endaweni yaseSwidi ozwathile eBangshela 2010 esahlabelela athi oJesu sihawukele athi kumnandi kuphelile senzeni na kuwe Jesu. Alibongwe igama lenkosi. Loyo Jesu ke kuba esamamukela nishumayela kuleyo mvuselelo uyena osasithwele namanje. So uyena loyo Jesu futhi. Haleluya. Uye futhi loyo Jesu osathembekile namanje emndenini wakho. Ngihle lapha khona into epressayo in my heart. Ethi sanga ngathembekile. Wathembekile.
Ithi Ngiyabonga kakhulu mhlonishwa, ngiyabonga kakhulu Ayanda wasilapha wasiphilisa. Mam Sharon, indlela odumise ngayo dadewethu, hayi man selaphekile, asizisoli sivele kwaphenduka lo mngcwabo kaNonkazimulo ngoba imvuselelo. sizothi kusathane akanqobanga. Hayi mhlawumbe ungizwa ngithi mina lento ayisho ukuthi usathane unqobile. Simemezela ukunqoba egazini likaJesu ngoba kade ngifunda incwadi yabesibili yabaseKorinte usahluka 4 lithi lencebo sinayo ezitsheni zobumba. Yabona maselithi siwiswa phansi siyaqindezela. Kodwa ubumnanda siqedwa. Hayi futhi asidelwa. Kodwa sinayo lencebo ukuze ebuthakathakeni baye kubonakalisa umkhulu bamandla kaNkulunkulu hayi awethu. Hayi ifuniwe ke incebo la. Le ncebo lingaphakathi kaNonkazimulo. Uyifunile usathane
zokuthi uze wahamba naye akamnikanga usathane. Because kunabantu awuyeke ukuthi ngenxa yokushayeka, ngenxa yokunyinyeka, ngenxa yezinto eziningi lenyama ishayeka, bafike lapho sithi uma sifika kubo sizokhuleka nabo sithi hayi uJesu uyakuthanda athi engasakhulumi. Unomkazimulo uthando likaNkulunkulu ubesalivuma isishayekile inyama, kodwa umusa kaNkulunkulu ubesawuvume wazi uJesu umthande. Noma ngishilo la eksena enkonzweni ngathi bekungashudula bentombi le, kodwa usathane ngenxa ukuthi efuna lengcebo eyinkinga washaya kanti ugejile akamtholanga nonkazimulo. Ngibonga kakhulu kinonke bazalwane, ihlobo zami zonke, Khosi bakithi engwazini, obebula enkandla, undunankulu wakhona, Khosi bakithi kwaNomaqoni, obebula busuka eShowe, indlela abakene ngasupport inkosi yesizwe yalakithi kwaMpungose, amazwi eyawadlulisa kimi okungiduduza noma ngiyuyise yangiqinisa, ngithokoza kakhulu wena wephahla enhlokonhle. Bese ke ngiyabonga kakhulu kunkosikazi wami indlela awevuka ngaye, akudlule kalula indlela phakathwayo. Ngithi angidlulisa amazwi okubonga ukuthi uma kuthiwa abantu bathandana ungibonela inye page lakho, akube yibo bonke abantu abangisizile. Ngithi ke inganeni zamduduza kwabo kaNonkazimulo, usisi wakhe uSinenhlanhla, umsa wenkosi noNomvuselelo, abakwabo ngqo esiswini noma okhalweni noma esinyeni noma abazalwa yimi ngqo egameni lenkosi. Ngiyabonga kakhulu bantu bami indlela esibambisane ngayo kusukela kwaze kwasekugcineni, nabo bonke nje abantu bebengisiza, bepheka, benza konke besupportana nge-sound system. Kodwa i-CFCI ukuthola wonke umcimbi uye lapha kwi-auditorium ngaphandle kwesente. Ngiyabonga kakhulu kwempostoli nakwendaba gazu ukukhombisa ubuzali ukuthi nomuntu esehambile emhlabeni usuke kinesabalekile iqhaza bedlala enkonzweni. Ngibonga kakhulu ke kubo bonke abangithintile, ngidlulisa amazobonga bangazitha umhlobo wami ubaba uMoze from ekhosini bakoLukwazi kwaNtombela, hayi angaze ngithini kuwe noNdlunkulu uMazondi. Ngibonga kakhulu inganza kwethu nabo bonke angaze ngabala ngithini abelula isandla bethi asincwabe uNonkazimulo, abantu behambe bengabulawanga indlala, bayinika isikhathi sabo, abanye bathatha ama-off emsebenzini, abantu abami bebesuke eGoli. Kakhulu ngibonga ama-sons and daughters ngaphansi kobuholi kaMpostoli uPD Ngcobo okuyena obhuti wabo, ama-sons and daughters ibo bonke abazalwane abasizakala kimi ngishumayela egameni likaJesu, abagcwele zonke indawo, abacontributile ngemnikelo yabo, abanye bafika siqo. Inkosi nibusise, ngibonga kakhulu.